Yabona mina indlela enganithembi ngayo. Umuntu nje omunye abhale ukuthi ubona abantu abangasekho, ubona abantu asebashona, ubona abantu akade sebashona. What if naye kade washona? Hayibo, bafethu ngeke. Yazi ngathi kumele siqaphelisise. Ubona abantu sebashona, mhlambe nawe sewashona. Sezingane? Ya, seziphila ney'poyi shame. Khona nomunye-ke, ungayithathi serious le video. Kwesinye isikhathi mina ngithanda ukuba serious, kuyaphithizela ezweni. Khona nomunye, laba ama-slay queen, khona lento abayithandayo yazi. Mina ngisazi laba angibaqondi shame. Hhayi ukuthi ngiyajaja khona kodwa ngijaji kakhulu. Into engayiqondi, umuntu enza i-story, story time, noma-ke i-story sakhe ngabe usixoxa kuphi-ke. Athi ngaphaphama inyoka ingikhotha. Hayi wakhothwa inyoka kodwa waphila wena uthi uzosixoxele. Hayibo. Uba lo eBhayibhelini owayelwa nebhubesi, owabulala ibhubesi, lona phela ilasbon yalapho. Wena uyosingenisa egeyithini ezulwini, uyobumele phambili egeyithini usingenisa. Imihlola emingaka, imikhuba emingaka usuyinqobile emhlabeni, uyaphila uxoxela thina. Athi umuntu ibhubesi, athi inyoka yayimhlebela, hawu ma kodwa nisaphila. Ubona izinto ey'ngaka, omunye asho ukuthi nisuke niyaphi khona lapho? Nisuke niyaphi lapho lezo y'ndawo leyo nize nikhothwe yinyoka, uhletshelwa inyoka. Thina manje asazi ukuthi wena uphila kuleso sikhathi sabantu ababhalwe eBhayibhelini noma siphila nawe la sithenga nawe eShoprite. Hayi ma khulumani iqiniso manje. Yabo le nto yena hayi sesikhathalele izinganekwane. Phela lathi sakhula nogogo besixoxela iy'nganekwane, intombazane enhle yathandelwa inyoka, leyo nyoka leyo yakhuluma yathi ungatsheli muntu, watshela abantu-ke uzofa. Intombazane yakhuluma-ke yaqhamuka leyo nyoka. Wena intombazane yakhothwa inyoka usakhuluma kodwa. Hayi kodwa-ke okunye kakhona kunalo iqiniso ngoba mase ubheka ngempela iyiphi nje indoda engasuke sikunikeze u2 million kanjalo, 1 million kanjalo. Bekubuhle buni bona lolo ngoba phela ikhekhe alihlukile kangako. Ikhekhe senza ukuthi khona elinama-lips, khona elingenawo ama-lips, futhi nezinto ekugezwa ngazo la bonke abantu bayakwazi ukugeza ngazo. Wena usuke sewunjani usunikezwa 1 million no2 million? Yikho kuhlatshelwa yinyoka wena. Ukhothwa yinyoka la ubusuzositshela. Sesiyakubukisisa sinithi engaba kasona nespoki lo. Ngoba phela umuntu ongakhothwa inyoka ephila, hawu, umuntu ongabele ukuvula ibandla, mangabe uvula ibandla, ngabe uyinyanga ukhokho uvula ulapha into ongayazi ngoba phela sowazi yonke into emhlabeni kahle kahle. Ukhothwa inyoka. Ukhothwa inyoka enjani? Uhlobo lini ngoba phela inyoka yiningi. Ukhothwa yiphi inyoka? Naye nale eyasibahle empisane kade yiveza. Mina ngithi indaba le akaze kube khona inyoka, kanti ikhona nayo lapho inyoka ishushuluza phansi. Uye la noma umunye umuntu yona hayi sesiphila shame. Sikuma-last days ngixoxele ukuthi-ke thina abanye-ke asinendaba, siyaphila siyaphambili. Konke lokho okunye nje sesilokhu sithi sikwi-movie nkosi yami, sikwi-movie and thina kule movie asizokhokhelwa ngoba phela ukube nathi-ke sizokhokhelwa ngabe siyasitshelwa phela ukuthi wena fix-ke kulana yenzela abantu itiye. Kule movie-ke mina ngiyazi ukuthi ngigijima netiye. Manje thina silokhu sizothi hayi bo, imhlola sidlule. Sisababazwa leyo mhlola kungena omunye umhlola. Hayi bo, le movie sesiphakathi kwayo, siphakathi kwe-movie ende. And futhi nje akusekho ukuthi sesizokwenza njani. Sesiphakathi ngapha abanye bakhothwa yinyoka, ngapha abanye babehamba bayodla odoti le phesheya. Wema abanye babuya phesheya la, bebuya phesheya bayanuka, badlala izinto ezingcolile. Mase siyikhuluma leyo kuthiwa thina siyajaja ngoba nakhu thina sibabi, sifana nobaba, siwontombi kayise, so siyajaja. Hayi bo, imisebenzi
uqala ibhizinisi elincane, uzakhele into encane, uwakhe igama lakho. Baningi abantu bayaveza ukuthi imali yenziwa kanjani. Wena uvele ukhetha abantu ongabazi ku-social media, ubabona bephosta izinto ey'bizayo, awuzazi ukuthi bazithathephi. So uthe shi ey'nkingeni, manje thina mase siyilandela lento ukuthi ungene kanjani kule nkinga, sesiyakujaja manje. Ngiyabazwela laba ngempela abaphoseka ngokuthi umuntu avele asuke athathele umuntu angamazi athi uyi-role model yakhe, amlandele, kanti ulandela umuntu ophila impilo aseyikhethile ukuthi vele sizofa, so ngizokwenza noma yini. Mawusulapho phakathi nawe usuyithola usule emandiyeni akhohlakele lawa akakela abantu. Ngiyabona-ke nokamandiya-ke hlampe ikhona into yokuklina, uyanikezwa hlampe bayakaka lapho beqede bekuyise kodokotela uklinwe-ke. Kodwa nje Nkosi yami, hhayi, lena yokukhothwa inyoka ikuhlebele, inyoka wavuka iseceleni kwakho embhedeni kodwa usaphila. Hhayi wena uyisipoki wena, ngeke uyisipoki nje. Vele ogogo bebesixoxela inganekwane ethi intombazane enhle. Hawu, wathi le nganekwane iyiqiniso ngoba phela amantombazane analezi indaba zey'nyoka amantombazane amahle. Athi ugogo intombazane enhle yangazi yahamba yahlangana nenyoka enkulu, le nyoka le yayithandela, yasiyithandelile le nyoka. Yasinyoka yathi-ke ungatsheli muntu, yasala-ke intombazane yaba yinhle ingenamabala. Shuthi angazi kwenzakalani, intombazane-ke yaphunyuka yasho ukuthi inyoka ingenze nje. Lawa-ke ayaphunyuka-ke lawa aza ama-YouTube video, umuntu usezositshela ukuthi inyoka yayisihlebela, inyoka yasikhotha, iblessa lethu angazi linjani. Hhayi, ngisho nje ngithi uyabo mangale yonke into le bengithatha imira ngibo ngithi eyi kwangisiza ukuba yintombi kayise. Hlampe nami ngabe ngigijima le phezulu. Ngangiyobe ngivinjwe yini ngoba asibazi lapho ukuthi nabo badonswa yini, begcine sebenza yonke le mikhuba abayenzayo. Thina-ke manje bese simbona umuntu ethi mawazi wamuhle, wena ave ugqoke izinto ezifanelanayo, yonke into yakhe iyabiza nje, uyabiza yonke into, isikhwama osiphathayo siyabiza kanti sincoma isipoki. Hhayi. Kodwa kwangeke kube yinganekwane mahhala, nayi inganekwane, kwangeke kube yinganekwane mahhala, nayi inganekwane. Yibo labo osisi abancane David wabulala ibhubesi. uDavid-ke kungcono-ke yena-ke wabulala ibhubesi, waba khona umvuzo. Laba bakhothwa iy'nyoka benza ama-YouTube video, basibhalela ku-social media ukuthi hey, iy'nyoka ziyakhothana, iy'nyoka ziyakhuluma. Manje sibuka ukuthi wena uphila nathi wena noma nje uphila kwenye indawo. Hhayi, hlola, yazi umhlola. Bengithi mina ngoba vele sekukuningi kakhulu, abavele beqoqwe ndawonye kwenziwe i-movie once. Lo esho ukuthi mina iblessa lasithatha lasifaka lana, manje leli blessa lathi asikhotha izinto ezithile, salala sangazi ukuthi-ke sikwenzakaleni. Lo omunye esho ukuthi hlampe yabo endlini nje bokuba khona into ekhona kodwa singazi. Lo omunye ethi nje hlampe besinikezwe itiye kodwa singamboni umuntu osenzela itiye yabo masisendlini yeblessa, noma sibona inyama nje sekuphekiwe sekunokudla okumnandi kodwa sazi ukuthi kuphekwe ubani. Ihlangane manje ibe yinto eyodwa, kube yi-movie, sizohamba sizoyibuka leyo movie iyo-trend. Ngoba manje silalela lo asho okunye, lo uthi yena inyoka yayilele eduze kwabo, wathi wabheka wayibona inyoka, lona omunye yamkhotha, lona omunye wabaleka, yabo nje akube yinto eyodwa, akube yi-movie. Hlanganani onke ama-slay queen awasho, lo munye esho ukuthi manje kwakuthiwa thina le mithi lena esinikwa yona asiyithathe senze nje hlampe yabo imithi uyayigcaba wenze njani.
Ngoba manje maqhamuka lo ethi vele ama-slay queen anje nalo ethi vele kanje yabo manje sekuvele kuphithizele kakhulu-ke khona sayithanda le migosi yenu ngoba phela manje nesixoxela into esingayazi sizwa ngani kodwa-ke ukuze nje kube lula-ke sibe nesitori esiphelele nendaba ephelele hlanganani onke ama-slay queen ukhona owu-queen wakhona queen of slay queens organizers babize bonke nihlale ndawonye hhayi noshaya-ke imali yangempela angeke usadinga nokuthi uyodansa laphaya usadinga yonke lento eniyenzayo nidunusa uyobhala lapha i-movie yenu soyibuka leyo movie angazi kuyothi kodwa ingathi Africa please kuleyo ndawo gcane sixolele ningasho ukuthi i-Africa niyifunele nje igama elizohambisana nayo lale mkhuba yakhona hhayi kodwa ukuthi i-Africa or African what ningasho nje ngoba manje seniyasifaka kule nto esingayazi sizwa ngani la ku-social media sibabazeke lo nomunye siyambona ukuthi sebeyamncisha imali yena bayamncisha imali manje uselokhu enza ama-live video anesidina khona siyabona phela ukuthi le nto ayishoyo ngabanye kuno-30% ukuthi uyiqiniso ngoba lo wayiqala anazi ukuthi yaqala ilo ubani konje kusami usisi lo obhalayo iy'ncwadi uyo wayiqala mina ngambona kwi-Trending SA le endala ekhuluma-ke ukuthi kune-club etheni naye ngamlalela kodwa ngathi entweni ayishoyo ukhona u-5% weqiniso ngase ngiyibuza ukuthi yena uphumile kule nto ayishoyo namanje kangazi ukuthi ngempela waphuma ngempela yini kodwa usayibhala iy'ncwadi kwasi sekushonele ubhuti lo waseZimbabwe onemali eningi wangena-ke lo sisi washayela ividiyo asengayibuza mina ukuthi manje pho yena ngoba slay queen sekusho ukuthi unembeza akasenawo yini ngoba ubengalinda nje yasichazele kahle le ndaba nasengincwadela ngithi vele uyibhalile into yaziyo vele ukuthi iqiniso awunandaba ukuthi abantu bayikholwa noma bayikholwa wena owakho umsebenzi wenzile ukuthi u-expose ukuthi abantu bayithenga le nto noma bayithengi wena eyakhe assignment uyiqedile wenza kusisi wakhuluma wathi nenyoka bathenga namabhokisi bahlala nawo amabhokisi endlini sinje nathi sasiqalaza-ke endlini zosaziwayo labo bethu la eMzansi angithi bayabeke omunye phela ukeveza endlini yasesibuka ukuthi endlini ngaba nalikhona ibhokisi hhayi sangawabona-ke kodwa kwakhona oyedwa kwala eMzansi okwashiwo ukuthi-ke unalo ibhokisi sathula-ke yadlula sithe sithi siyadlula kuye bavuka kogogo nomkhulu nala ko-YouTube basho ukuthi hey vele kunento enjena ehene nawo ama-signs omunye nje uzothola ukuthi uyakubiza akuspoile yonke into ibe mnandi kodwa lo bengalali ngabo uthi nayi ayi le ngathi ifuna ichazwe yibo-ke ngqosisa ukuthi phela mase nifike endlini laphaya akwenziwa lutho nje nifike nidrayive kuze kuphela sasala-ke singazi hhayi kuthe sesiyithulele kwaba khona omunye wathi ngaphapha Inyoka ilele eduze kwami umzukulu kaDavid-ke lowo uDavid walibulala ibhubesi kodwa uDavid waba nomvuzo ngokweBhayibheli lona shuthi nje ngoba yena usemhlabeni kanye nathi uye lo ozosikhipha kulolu sizo elikulona noma-ke nayi assignment ngeke nilale eduze kwenyoka uvuke uphila unamandla amakhulu wathi uvuke lo muntu esimlindele ukuthi uhambe uye laphaya kubaba kuRamaphosa uthi suka kulesihlalo mhlawumbe usho kathathu nje ngeke abe nemibuzo eminingi uyavela asuke ngoba phela inkulu lento kuwena uwe lo ozosikhipha le igibhithe la kuhlukusha kwakhona uzosikhipha kule nto esikuyo hamba uye laphaya kuRamaphosa nakulabo banye ababa abadala awungene nje kuyo yonke le minyango ufike uthi suka sesiphelile isikhathi sokuthi angene iy'ngane manje ukuze kuzolungisa lezi zinto eziyinkinga ngeke yilunge zonke kodwa kuzolunga makungena abantu abafisa ukubona ushintsho
Awu cha engeke. Phakamani ma-slay queens, phakamani. Bonke laba ababehletshelwa iy'nyoka bekhothwa iy'nyoka ebusuku. Bonke laba abayazi into ongathi uthi uma uyilalela uthi hhayi lo nje useqhuba nje usuku ukuthi ukhona kahle kahle yakhe i-assignment useyenzile. Ngoba phela ngeke ngempela mfethu ukuthi wena ungasitshela ukuthi walala wavuka eceleni kwenyoka waba nesibindi sokuthi usixoxele. Manje nje ayikho enye into ongayenza ngaphezu kwalokho inkulu kabi phela leyo nto leyo inkulu. Nangu uRamaphosa ubhizi nama-potholes, upresident wonke ubhizi ukhomba ama-potholes kodwa izwe lakhe nje libheke phansi. Ngingasho ukuthi uye yedwa vele nabafike before yena baba ney'nkinga, kodwa into engiyibonayo ngapha kubaba uRamaphosa suke samthemba kakhulu engathi izinto zonakala kakhulu noma yena unakile noma yonke into le eyenzakala i-sabotage angazi. Kodwa bengithi mina kosisi laba abama-slay queen, la mandla okulala eduze nenyoka nokukhotha inyoka isidinga wena. Asikho isidingo sokuthi sitotoze sitoyitoye lana sishaye o-shutdown kubalwe wena nje ungavele uqonde ngqo ku-president. Asazi futhi ukuthi uyofika kanjani kodwa mina ngiyakuthemba, ngiyakunominate. Hamba uye ku-Cyril ufike uthi please sir, isikhathi siphelile, cela uhlehle. Hamba nje uye ekhaya udle imali lezi ofuna ukuzidla nabanye uthi usuka kuye ulandele kwabanye ngoba vele kule leadership ebhedayo kusukela ekuqaleni. Ngisho ngangena omunye mayesazongena kuleyo nsila leyo naye uzophoseka emgodini ofanayo. Manje akushintshe yonke into noma bebekhona-ke bebesemuva. Ngaphandle kwalokho anisiyeke ngey'nganekwane. Hawu, abazukulu baka-David lapha, hhayi nina niyahlupha niyahlupha nje ngoba nayo le yokuthi nahamba nayodlala into enaniyidlale asinibuzanga senifakela yona la. Sesizile ukudla thina saze senze lutho. Senasakwazi ukuxakeka u-understand ukuthi lokhu onakho uzobona ukuthi vele zizodlula iy'nsuku ube right. Wena awufuni ukuxakeka, awufuni ukudlula engozimeni, ufuna the easy way out. Usuye wathola-ke lezi zinto okufanele uy'thole i-experience yakhona sowuzokhombisa thina. Hawu, manje nathi sesishawo nembeza asazi ukuthi ngempela hlampe si-judgmental noma kulesi simo fanele sazi ukuthi kwenzakaleni ukuze sikusize. Asazi ukuthi inhlupheko noma uthanda izinto. Kodwa le nhlupheko-ke ukuhlupheka kukhona. Kodwa kwesinye isikhathi nathi asishintshi sifune ukwenza ushintsho. Ngoba phela manje masizothi inhlupheko okusho ukuthi sonke ngabe sitholakala entweni esingakwazi ukuyichaza ukuthi yini. Angivale-ke le video. Bengisho nje ukuthi khona siyalalela iy'nganekwane zabantu.